Nashiseka bo wensizwa uma ngithi nobaba bobhodla udaka nokuthi-ke nizinja. Nashiseka kangaka kushuthi nini izinja ngampela-ke makunje wena othi ngimubi ngi-right ngimubi nginje zihle impela iy'mbali ey'gawula ezizweni heyi hey ngiyayibongela ngobubi bami noma ngizenzanga lobubi ngenziwa yilwakakwenza wamuhle. Ngimubi ngimubi nje ngingcono ngoba ngiwona udustbin umgqomo kadoti angisona i-standby ikhandlela elikhunjulwa amakhambi ugesi ukombe naliyakhanyisa kwabuya ugesi liphindisele eshalofini lonyelwa amaphela angiwona ulamthuthu wensizwa angilona ibhola labafana angisona i-standby ngilunge ngilo nginje mama ini. Sisi wami, ngiyajabula ukuthi ukwazile ukuziphatha kahle kube yilesi sikhathi. So manje izinsizwa ngiyazizwa ziyanyakaza la, zithi hayi azitholi kahle le nkulumo yakho, aziyitholi atholi kahle. Mina ngifuna ukuthi wena ubachazela, ubatshele. Ngilandelela iculo elithi ngilunge nginje, ngilunge ngihlalele, hayi labafana zinamanga lezinja hum hum hum, hayi ukuthi ngoba ngithuka izinsizwa. Kuthiwa ushimile wena, uyezwa? Noma kungabe ngishimile angishimele nina, ngizishimelele mina. Angiyona inyama ebolile elandelwa impukwane izoyidla ishiye impethu. Impukwane umfana, impethu umntwana. Uba umfana, uba impukane, mina umfana, impukane, phela mina Impukane phela isichazo salokho angithi nike nithi nengulube ayithengwa isesakeni. Angiphiki. Ingulube ngeke nayithenga isesakeni. Angiyona mina ingulube. Mina iy'nsizwa zakithi kwakuzalwa mina ayizalwanga nengulube. Zazala nentombi. Kodwa wena nawe phela ushele umuntu. Angishele umuntu. Zonke indlela engiyihambayo uyihamba nami wena.